uJesu Kristu uyinkosi baba. Namhlanje ngikhonjiswe endaweni la engiye ngikhonjiswe khona amabandla athunjiwe abagcotshwa. Kepha angibonanga abazalwane, ngikhonjiswe inceku ebilele ibheke phezulu, isithule ingasaphefumuli. Ngisondele ngifike ngime eduze kwayo, kukhona ebengihamba naye. Bese ngiyakhathazeka ukuthi useze wafa lo mgcotshwa engabuyisene noNkulunkulu, esahlubukile endleleni yokukholwa. Ngithi ngisamile ngikhathazekile, ebese ngivele ngimuzwe sekukhwehlela ephaphama. Kade ngimbona ukuthi akasaphefumula, akasanyakaza inhlobo. Ebese yaphaphama, ngijabulela ukuthi kwangcono wavuka. Bese ngizwa sengikhuluma naye ngithi, uyabona yini ukuthi le ntombazane ibiyidevil worshipper, ibizokubulala. Ngikhuluma njengokuba ubesemjolweni kodwa aziwa ukuthi uyinceku kaNkulunkulu. Engathi izikhonzi zikaNkulunkulu ophilayo zingaqaphela, zingayihlanganisi nezinto zobumnyama, izinto eziyemjolo nani okuzobenza befe kwelikamoya. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhalezi entabeni kaJehova, kuyabonelela. Bazalwane, ngithi angithula ubufakazi. Ngiyaqala nokuthula ubufakazi lapha. Hlezi kwenzeka izinto ngingasho, kodwa uNkulunkulu angenzele khona izolo. Kuyamangalisa, ngesonto ngalahlekelwa imbuzi yashiya izinyane nenyanga eyodwa ngesonto. Ngakhathazeka, ngavuka ngo-12 ebusuku ngathandaza. Nango-4 uma ngithi ngiyathandaza, kwakhona into engimjila emqaleni, ngavula umthandazo kababa lo athi asowukhuleka mabe sigula. Ngavula wona, ngase ngiyamlandela ubaba lapho esesho amaRoma 10. Ngamlandela, ngasuka lapho ngaphuma ngabuka something to 5 ngoba ngivukela umthandazo ka4 ngaye esibayeni imbuzi lutho. Ngase ngithi, wena sibaya ohlala lezi imbuzi ezithi mabe sezele ngoba kusaqala imishiya izinyane siyantshontshwa njalo, izinyane masenenyanga yodwa bese iyantshontshwa, noma mase kumele ihlangane u20 imbuzi bese bayayinquma, bazenza konke, bayishaya beyintshontshe. Ngithi namhlanje akugcine le mbuzi elahlekile, ngithi ayibuye, uJesu Kristu inkosi. Ngasho kwaze kwakathathu bazalwane. Ngithe ngisuka lapho ngahamba ngilungele ukuya emsebenzini, ingane yangikhapha yajika la okusakhona ijaha ukulungisela esikoleni umfana wami. Wabe sengibhaza sengingena egeyithini emsebenzini. Uma engibhaza ngafika emsebenzini ngamfonela, wathi, hey mama, nayo imbuzi ngisengiyitholile. Ngithi, uyitholaphi? Uthi, hey nami ngimangele, sengiyithola la phakathi esibayeni, angiyazi nokuthi ivulelwe ubani, incelisa izinyane layo. Ngathi haleluya, uJesu Kristu inkosi. Uyalibona leli gama liyasebenza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngoba nakhona ngibonga uMamtshangaso wangifakayo usikhwiza wami. Nakhona ngangilahlekelwe izintondolo ney'mbuzazane eziwu-20 imithi izele nje yazo. Ngahamba zalahleka u3 days. Ngaya emsebenzini sokuMonday, ngahamba ngelantshi ngayokhala kusikhwiza wami, sathandaza ngakhala kuNkulunkulu. Wathi usikhwiza wami, lezo nyembezi magoda uNkulunkulu uyayibona, kodwa thani nje uma ufika ekhaya esibayeni usho uJesu Kristu inkosi izobuya. Awuzabuya bazalwane. Ngathi ngiziphi umbili wazo oyelo nje zavalelwe ezasezikhona. Ngathi ngibona uma ukuthi kuyahwalala, nazi iy'mbuzi zontathu igijima ngamajubane, ungathi khona oyihubhayo, ungathi khona ade ivalelwe. Ngangicelisa ngathi, uyingcele Jehova Sibawoti, uJesu Kristu inkosi. Liyasebenza ngempela leli gama, linamandla. Ngiyabonga entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyabonga baba umpostoli uNsibande, ngiyabonga kakhulu. Leli zwi linamandla, liyangiphilisa bazalwane. Nabanye engihlangana nabo nengibafakayo ngiyabatshena ngalo ukuthi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kumbaba umpostoli uNsibande, umama umpostoli uNsibande. Ngiyabingelela kubazalwane bonke egameni lenkosi ethu uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ave ngihluleka baba ukukhava 3 minutes, ngiyaxolisa njalo, ngiyadilitha, but bengifuna ukuletha nje ubufakazi bokuthi igama elithi uJesu Kristu linamandla kangakanani. Njengoba kade ngisemkhosini, njengoba ngisaqhubeka, ngaba sempini enkulu babe ngavuka ngijuluke ngimanzi te, ngiphupha
Ngiphupha engathi kufika abantu kimi bengilwisa nje inqwaba, kodwa sengazathi abantu bakubuka lo sisi engihlala kwakhe, ngoba kwakuvele kuyibona. Yes, uSkwiza wakhe nabanye nje ney'ngane zakhona bethi bazofuna kimi isikweleti, kodwa begqoke izinto ezimnyama engazathi nje emoya emngcwabeni. Mina ngithi anginamali yenu, ayengathi bayifuna ngenkani, engathi sebebize nemoto yamaphoyisa umetro, imoto yamaphoyisa isizongibopha. Ngithi mina-ke ngimnikela kuNkulunkulu engimkhonzayo, ngimnikela kuyena. Oyedwa wabathatha ummese wesilisa afuna ukungigwaza, ngivele ngibe namandla amakhulu nje, ngithatha into engathi igetshapike, engathi imfologo, ngimxhonxe ekhanda aphume abhoboke iy'mbobo eziwu-2 aphume igazi. Ngilokho nginqoba ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Bethi bayangijaha, oyedwa wabazathi leli gama elithi uJesu Kristu kanti linamandla kangaka, linamandla amakhulu kangaka, ngathi ngiphunyuke. Uma ngigibela intaba ngiyosithela phezulu, kuqhamuke umfundisi uChris Baba, umfundisi nje omkhulu nje owaziwayo, kodwa mina angijwayele, anginazi ne-channel yakhe, kodwa ngijwayele ukumbona uma kuwo-December, uthole ukuthi nje kuhlukanisa unyaka kule zinto zabantu abamodelayo, ngimbone lapho. UPastor Chris nje, yes, uPastor Chris nje avele ebusweni, ngiyabaza ubuso bakhe nangendlela avamise ukugqoka ngayo, efake ingubo emhlophe enkulu bese efake egaxe into engathi ibende la, ibhande libende la emahlombe. Kuvele yena engathi bafuna ukungiphuzisa into, bafuna ukunginika into eyimpushana evela kuyena. Ngithi mina no, ngeke ngize ngiphuze leyo nto. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Emva kwalokho ngendlela ebese nginamandla ngakhona ukuthi kuqhamuka inyoka, naye bethi iyanyuka, ngithi uma ngiphenduka ngamehlo ngiyibuke ivele ibaleke iziyosithela. Emva kwalokho ngaphaphama baba, ngijuluke ngimanzi te, ngijuluke nginovalo, ngavuka ngingakwazi ukukhuleka indlela enganginovalo ngakhona. Angazi-ke nalokho ukuthi kusho ukuthini, but ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu oyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baMtsibande, Mama Ntsibande, abazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukuletha lobufakazi. Ngicela nokubonga baba nomama iy'fundiso enisifundisa ngazo. Ukungena emkhosini nanokuthi othe ukweluleka umkhosi uyasiza kakhulu. Siyabonga kakhulu iy'fundiso zenu. Emkhosini we-10 days ngangikade ngicelile kuba uNkulunkulu ukuthi ngicela ukungena emkhosini we-14 days. So ngizongena kulo we-14 days ngangizoqala kuyi-Thursday. Nangu baba esethi asingene emkhosini we-10 days ozoqala kuyi-Monday. Ngangena-ke kulowo mkhosi ngaqala Monday. BaMtsibande, uNkulunkulu ngambuka. Ngisekuloyo mkhosi umshana wami ekuseni emsebenzini wahlangabezana ney'gebengu zamkhiphela iy'khali, zamthathela imali yokugibela ayeyiphethe emsebenzini, zamthathela amafoni. uNkulunkulu emuhle, kwaqhamuka umuntu owayijima wathi asibajahe. BaMtsibande, wakwezwaphi umuntu ebanjwa izigebengu? Kugijinywe bebanjwe, bagijima BaMtsibande bayibamba igebengu, wayithola iy'nto zakhe. Ngambuka uNkulunkulu, ngambuka. Siyabonga kakhulu baba ukusifundisa ukukhuleka. Ngisekiwo futhi umkhosi, sikiwe umkhosi wokubonga. Ngangikade ngifake nokuthi ngicela umntanami ofunda online ethola umsebenzi. BaMtsibande, njengamanje uyasebenza noma kuyi-contract kodwa uyasebenza. Ngibonga kakhulu BaMtsibande iy'fundiso zakho. Cela uNkulunkulu akusize akwandisele. Niqhubeke ninomama niphile, niqhubeke nisifundise iy'fundiso zenu. Sekuphunywa-ke ku-10 days, cishe wangizuza usathane. Nami sengithi ngiyaphuma ngakhumbula ukuthi konje ngangicele u-14 days. Ngaqhubeka baba ngaqedela u-14 days. Ngiyabonga kakhulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiletha ubufakazi, ngiyambonga. Benginemali encane inganele nhlobo ukuthi ngathenga into ey'ningi, kodwa ngikwazile nokuthenga into ey'ningi ngayo. Ngiyamdumisa uNkulunkulu ngoba ngithe uma ngifika sengiyikhiphile kwi-ATM ngase ngiyayikhipha okweshumi kuyona ngibusela eceleni.
ngase ngiyaqala ngiyayisebenzisa ngiyathenga ngibonga ukuthi bengilokhu ngikhiphile nje ngithenga kungimangaze kakhulu baba ukuthi emalini encane kwaze kwasala ngisho ushintsho ongaka. Hawu ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu baba. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozela nguJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba ebusuku egameni lenkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela abazalwane abasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa nabazalwane abangcwele bonke basekhaya lezwi ngelihle igama lomfelethu uJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi baba ngiyabonga. Baba ngiletha lo bufakazi lobo ngabe ngibulethile kudala so beloko ngubukhohlwa masengiphele idatha ngubukhumbule. So namhlanje ngiyakhumbula ukuthi kunofakazi efane ngibudlulise. Ngenkathi baba nize la emvuselweni naseKatlehong umhla ka-13 nomhla ka-14 ku-April. Ngomhla ka-12 kwakhona ebusuku ngashayeka kabuhlungu la ngishayeka iphathi yeshawa angishaya ebeleni angishaya embambini le emathanjeni embambo. Ngenkonzweni nje emvuselweni angikho mnandi nginamapeni mangile ebusuku ngiyakhohlela makungasadlela ka-right. So thi sukuma abagulayo nami ngiyasukuma-ke ngiyasikhulekele. So Sunday mothe abonofakazi akade bakhulekele izolo ngizwe ukuthi ipeni le ayikapheli. Ngithi hayi ngizoletha ufakazi the day yaphela le peni. So baba uNkulunkulu beyengikhuleka ngaye nje nginqosi baba uNkulunkulu angenzela umusa ngibeka ifoni uMaroma 10:9 la ebeleni la ka-right. Baba mangilala ebusuku bengikhohlela kubuhlungu ngihlola ngokukhohlela ngizwe ukuthi ebeleni la kunanex kungaphakathi lapha ezimbanjeni ukuthi yazini ngathi la ngilimele. Kodwa ngathi nje angiyini kusesibhedlela angiyiko-check-a kodwa ngathi nje baba uNkulunkulu uzongiphilisa ngoba usho lenkosi Jesu Kristu ukuthi ngemivimbo yakho siphilisiwe thina. Baba ipain gone ihambile ipeni uNkulunkulu ngihilile ngiphilile akusenapeni phakathi ebeleni noma ngikhohlela noma ngilele ebusuku isadla ka-right bekunzima ukulala ngalo ngiphilile uNkulunkulu ngiphilisile baba nembambo le ngapha la emathanjeni ngakaraza ngapha ebeleni baba uNkulunkulu ngiphilisile. Bekunzima mangiphefumula ngizwe ngiphefumula kabuhlungu kodwa ngiyambonga baba uNkulunkulu ngiphilisile. Ngithi udumo kuNkulunkulu keliphezulu ngibabaza ubukhulu bamandla akhe. Ngithi uJesu Kristu inkosi ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. So ufakazi babazalwane nje ngibuzwayo sethi ake ngifakaze. Basha abazalwane bathi impela mningi ubufakazi sinabo sihlala nabo kodwa hayi ngiyathinteka-ke namhlanje kuthenga umgqibelo nje baba siguqilelana abantwana sizosho sokhuleka sosho umkhuleko lo ka-6 minutes. So sengena-ke umfana wami omdala ufunda ugrade 11 afike siguqile naye mese eyafike yaguqa-ke phansi wayeneflu ngicathi emqale ngolosine mengaphazami noma ngolwesihlanu thina sokhuleka kumgqibelo. Hayi-ke sikhuleke baba uma sikhuleka sisho emva kwakho nje basuke sisho emva kwakho safike sisho engaqaphela nje washo emva kwethu esho emva kwethu afike angandifike silandele bamtsibande sisho yena wayesho emva kwethu. Hayi kuthe silapho sesiqedile ukusho-ke sesiyasukuma-ke the nje siqeda nje waphalaza nje umephalaza umphalaza wokho right baba sithi sulake songena endlini susulile asuleke. Hayi umeqeda ukusula singena endlini sifica useke embhedeni uyababaza babanza isimanga uthi wemani seniguqile phansi ngithi ngiyangena seniguqile phansi uma ngingena kwavele kwaduma ikhanda kwaduma amadlebe ngiguqile phansi angizwa nokuthi ngithini. Uthi bengingavumi nokuthi ngisho lo mkhuleko bengusho ngenkani. Hawu Slindo emva kwaloko umesuma lawa aphathwa enzululwana kwesebuyisa baba uNkulunkulu amphilisa kanjalo. Sengiyamkhumbuza-ke baba nginokuvula ngilalele ubufakazi baNkulunkulu yena wedoubt ethi hayibo ngempela ma into eyenzekalayo le ekhulunywa abantu engayithembi nangokwakhe engakusho kuyena ngathi ake siguqe sikhuleke uNkulunkulu uzosiveza ukuthi lento eshoyo ikhona noma ayikho yini. Ngicathi leyo nto yenzeka last year ngonyaka ophelile asiguqe nawe la sibone ukuthi into ikhona noma ayikho yini. Sengiyamkhumbuza ngithi wathini uNkulunkulu wenzani bese sikhombisa kwena ngoba nje siguqile la uthi kwavele kwaduma amadlebe kwaduma ikhanda ukuthi angezwa kungavumasho kanti uNkulunkulu usezomphilisa.
ya ngiyafakaza-ke nami ngempela ukuthi hhayi umkhuleko ka-6 minutes unamandla wenza izinto ey'nkulu baba kuningi. Ngikhumbula enipharisha ukuthi enena asingacela umkhuleko nathi sinawo amandla. Ngiyakhumbula benginomntwana ofunda ugrade 3 ubevele avuvuke kusevuvukala bengingapheli isonto lingavukele. Khumbula ukuthi ngathatha umkhosi ngikukhulekela lokho, avuvuka umntwana avaleke amehlo ngingabe ngisazi. Ngathatha umkhosi ngamcela uNkulunkulu ngathi ngingamcela uBamtsibande, ake ngikhuleke mina ngibona uNkulunkulu awenza umsebenzi. Egameni kaJesu siyabonga kakhulu baba ngokusifundisa. Amen. Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli uNsibande egameni elihle lenkosi yami Jesu Kristu. Ngibingelele ikhaya lezwi, ngibingelele abazalwane basentabeni endlu kaJehova. Kuyabonakala nginobufakazi baba obuningi. Ngizoqala nje uthi ngoJanuwari emva komkhosi ka-21 days ushukela wami wehla impela washona phansi ko-6 kuze kube namhlanje. Umntwana wami owayephelele umsebenzi, umzukulu wami wawuthola umsebenzi e-aplaya la eThekwini, waqashwa eGoli wathola umsebenzi. Umzukulu wami obengasitholi isikole kade sefeyile iminyaka 2 wasithola isikole, ezinye izikole zingamvumi, wasithola isikole. Ngibonga amandla kaNkulunkulu ngoba ngiyazi ukuthi konke asikenzela uyena uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu, ngiyamdumisa. Impilo yami yonke ishintshile since ngingene ekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthula okuleli khaya, ukuhlalisana ngokuthula nomndeni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuningi ufakazi enginabo. Ngiyambona uNkulunkulu engisebenzela. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba ngiyaxolisa ukudilitha, ngibona sekuningi kakhulu. Baba ngidlulisa ubufakazi uNkulunkulu abenzile. Izolo ngithole umlayezo we-devil worship. Uma ngubheka ngenkathi ngiqala angizange ngize nginothise, kodwa kuthe uma sengibuka kwesibili ngabona ukuthi i-devil worship engithumele lento. Inamba ithi A1444 ebhalela phezulu, bese kuba nezithombe nje eziwu4, ubuso obuhlukane kayi4 kathathu, bese kuthi lokho okunye akubona ubuso. Uma ngithi ngiyakuvula ngithola ukuthi ama-signs kaSathane, inqwaba yama-signs kaSathane. Ngaphuthuma ekameleni lami ngayokhuleka ngaleso sikhathi, ngakhuleka ngabiza uNkulunkulu, ngakuthumela imimoya ebumnyameni besihoko. Baba uNkulunkulu ungilekelele ngohlobo olumangalisayo ngoba uSathane ubeze u-attack impilo yami, kodwa ngibonga uNkulunkulu ongithintile ukuthi angunake lo mlayezo. Umlayezo nje wakhona bekuthi nje okay ngikuzwile, bekusho nje kanjalo. Ngamangala ukuthi ubani lothi okay ngikuzwile, kodwa angizange ngize ngikuphendule. Ngibonga lokho uNkulunkulu ukuthi uyawafika ukuthi angingaphenduli, kodwa angiyokhuleka ngibiza uNkulunkulu. Ngakho ngiyambonga uNkulunkulu Baba, ngiyabonga ukubiyeleka engikutholayo ekhaya lezwi. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Ngifisa ukuba siqaphele konke okungena emafonini ethu ngoba uSathane usebenzisa konke ukuze azuze ukuphila kwethu. uJesu Kristu inkosi. Amen.